Kubhutshwe umcimbi wokwethula kwe-albhamu entsha kaMthandeni igcokama elisha manqele izolo eWorkshop eThekwini ngesikhathi abaqaphi balomculo bebona kutheleka izimoto bekusola ukuthi ngezikakhuzani Mpungose bengekho ohlwini labantu abekade bezonandisa kulo mcimbi. Bafethu, nginibingelele ngiphinde ngamukele futhi kule channel ehamba phambili inkezo lami igama umfeza umuntu ngakhumalo bathi la sibone amagumede. Makuthi umusha la ekhaya ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Kulo mcimbi obongena kuwo mahhala igcokama elisha lizokwethula i-album yalo ethi Mthandeni SK ngesikhathi imoto ibihamba ngalo igcokama elisha ime kuze lehle ebelindele khona ukuthi lehle khona ngabalandeli. Kube nesiminyaminya emgwaqeni uDr AB exhuma izimoto ebezidlula kulo mgwaqo zime zava ujenga zilinde ukuthi kusuke ebihamba igcokama elisha nabalandeli bavele bayingunga bejabulela lo mculi igcokama elisha. Ngemuva kwesikhathi imile imoto yakhe kuzwakala abalandeli bememeza abanye bekhononda ngemoto bebethi ihamba ukhuzani indlamlenzi wakwaMpungose. Imoto ebihamba igcokama elisha ukugcina ngokuthi isuke lapho iphi khona yangabi isabuya. Isixuku sabantu abebafike ngobuningi kulo mcimbi sihlakazekile ngemuva kokuthi kucacile ukuthi ngeke esanandisa lo mculo. Abalandeli balo bakhala ngokumosha isikhathi sabo elilindile, abanye base baveza ukuthi ngeke baphinde bazihluphe ngokuhambela umcimbi wakhe. Induna yabalandeli begcokama elisha lapha Phalalisani Dludla uthe isimo besingavumeli ukuthi igcokama elisha lehle emotweni njengoba kunemoto ebihamba ukhuzani ngemuva. Njengamanje kuyaphoqa ukuthi imise umcimbi abaqondi bonke ukuthi kungani ukhuzani elandela igcokama elisha kushudlu lapha. Imizamo yokuthola igcokama elisha ayiphumelelana njengoba ucingo belukhala lungabanjwa. Umlayezo ethunyelwe wona intatheli ukuze kwashaya isikhathi sokushicelela ngawuphendula ethinta ukhuzani uthi akakaze alibhade neWorkshop. Yacabanga ukuthi laba abantu nje bamfanisa njengoba yena eseMoses Mabhide ekhuluma. Ngenza kwethu bekuzona indaba esininika zona namhlanje kwezisengezo indaba ezenzeka kule mpelasonto esiphuma kuyo. Soba sazi ukuthi imicimbi bethe chithisa kama ngabe kukhulunywa ngengoma kaZolonke kanjalo futhi nokulontsha kwe-albhamu yegcokama elisha Mthandeni umfoka manqale. Mhlawumbe wona ngakuthina kwakho ukuphawula ngalezi ndaba sihlangana kwi-comment section sikhulume ngalolu daba. Niphathe kahle nibe nosuku olumnandi, nginithanda kakhulu.